Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi updates, Maskandi news. Yay! Kwaze kwamnandi ezweni. We guys, ngicela ukusho laba abajabulile eyabo le. We guys, ngine strategy saying mina bengifuna ukuthi musani ukubakholwa mabethi le ngoma akuyona ihit. Ningabakholwa, yazi yenzani njani? Ukubone ingane encane mawuyidlalela ingoma ukuthi yenze njani? Ingane esencane ivele inyakazisa umzimba. Ingane esuke yenze njani? Ivibe nengoma. Laba banenkani abafuna ukuthi bayikhulume beyichaze kuma paragraphs enye ihambisana nomona, kodwa umzimba wona yenze njani? Wedadela boy malume webhuti thina sijabule ubomlinda ke akuchazela ukuthi he maseqedile thatha le ngoma uyidlale lapha ya ku YouTube, nyuse volume, buka ikhanda lakho ukuthi lenzani, buka umlenze wakhe uthi wenzani, uphelile ke. Make nje wanyakazisa ikhanda uhleke kancane useyivumile. Ngeke sidlale laba umona wabo ubadazisa inkane engekho. Mina ngiyakutshela ukuthi yenze njani. Faka ingoma, vula yonke ivolume. Mase uyambukisisa uzobona ngonyawo lushaya kancane phansi. Mangase unyawo lushaya kancane phansi uzobona ngekhanda livuma. Awazi uyibona leyo nto eTaxini ukuthi uthola ukuthi udriver udlala itaxi wena mhlawumbe uhlele back seat ubuka ngisho omunye engangaba nehaba ikhanda ke livele lizenzela into yalo ngoba isuke izwakala lento ngoba ingoma enjani izoyingenela. Balapha nje basibangisa umsindo bashayisana nathi ngeyifuba bathi isicanucane. Ngicela nibadlalele isicanucane. Ngifuna ukuthi ngifike ne-definition emnandi yesicanucane. Sizobalaya laba bazofika nento bethi bayasigcona ngayo beyenze yimbi sivele siyijike ibe yinhle. Nenze njalo ke izithanda zami, nivele nje nithi play, shaya ivolume igcwale yonke, mbuke ukuthi wenze njani lapha eduze kwakho. Guys, naleya interview niyibambe ngoba sisazoxoxa Mthandeni ngaze ngamjabulela ngathi ubhuti wami ekhaya. Khona ke omunye ngicela ukukutshela lowe paragraph vele ngakhishwa yiparagraph laphana sengichazela. Ngakhishwa yiparagraph ngesimangasani. Ngicabanga ukuthi 4 years ago, 5 years ago mangaphosisi 4 years ago. Yangidida leya paragraph. Ngathi ngiyibamba la ku comment section ukuthi kanti kwenzakalani. Hayi ngabona omunye udade ebhala ukuthi phela vele umdlalo onjena. Ngamiswa amagama engawaqondanga ukuthi ingqondo imile akasazi ukuthi ayemuva noma ayephambili. Ngimhlula ngalokho. Uyabona mina anginawo amaqhubu ngayicisha indaba ama-paragraph. Ngasuke ngayitshela ukuthini vele ungeke ufike endaweni ushaya umthetho. Makuphilwa kanje wena ihlula lento uphuma lapho. Ngathi mina ngizophuma kuma-paragraphs ngiyibambe emculweni. Ngiphakathi nendawo yes. Kodwa isitayela sangale sihamba nami. Yabo lesi sitayela esiwumshosha phansi singaqondakala ukuthi uza kanjani. Umuntu angimake ngawo uvuke la. Ukuyibona leyo nto le angisanda isitayela leso ke. Kodwa izindaba umsana ukuganga ngami. Mina yabo lento leyo ukuthi ubani unjani ngayigcina e-primary school ngincenga ubungani. Sengibonile ukuthi lo yawo nesikhaftini esihle. Ukuze lona ngidle isikhaftini sakhe ngizofika ngithatha igama lalo ya ngithi hayibo njalo wena kunjani into nje so nje hayi. Ngangiyenza e-primary ngihalela ukuthi lo ya unesikhaftini. Ngixokizele ukudla isikhaftini esimnandi. Ngimdala manje. Ngithathele indaba ezinde zomthandeni zokhuzani kwakunjani ama-challenges abo as artists futhi basazohlangana nabo inkulumo eqondene nokuthi basebenza kulomkhakha. Thina sikuphi singabalandeli,
Thina sikuphi sisupporta umculo. Uzoze uyizwe-ke leyo nto. Uma usuyizwile uzobona ukuthi angikho bias. Kodwa mawuthi sisters, dade, ntombazane kwenzakala, ngakhahlelwa i-paragraph ngale. Yangikhipha phandle ngoba ngasale nje ngididekile ukuthi hawu. Ngase kodwa mangifunda ama-comment ngabona ukuthi engathi into eyaziwayo le inhlale yenze. Kanti-ke yabuya futhi i-paragraph khona manje yadelethwa ngabuya ngathi angihlale emculweni. Okuwokwabo kokubhiyoza, indlela yabo yokubhiyoza eyabo. We guys, banethalente lama-paragraphs. Uyayicabanga i-paragraph efonini, ususcrolla down, uyascroll, uyafunda, ufike ku-full stop. Mase ufike ku-full stop usukukhohliwe ukuthi bekuthini le phezulu, sekufanele ubuyele emuva futhi uyi-understande lento. Hayi guys, please. Asifanani kodwa. Wayesho ubhebhisi uduma wathi asifanani. Seyiyindi into sekufanele ngiyifunde ngiyi-understand ngoba phela ukuyifunda kwami ngiyifundela ukuthi ngazi ukuthi kwenzakalani. Hayi ngiyafunda nje kodwa ngiyathola ukuthi iy'ndaba lezi. Hayi baba yini bafethu. Sobambana ngayo ingoma nawo umculo. Nangizwa kahle siyawubonga umsaweni. Sobambana kuphi? Kwingoma nomculo. Ngoba kuyindaba. Yikho ngikugcizelela lokho ukuthi ngaxoshwa vele yindaba. Ngenzela labo bhuti bami abafika vele sebethi bazongichazela ngoba mina ngiyikha phezulu. Ngakhishwa yizo izindaba ngale. Kwakumnandi impela, ngingakubalela ngisho ukubalela zonke ngiyazazi. Umculo, izingoma, ngingakubalela iy'ngoma. Mawufuna ukuthi ngikunike ufakazi ukuthi hhayi ukuthi nje ngikhuluma inganekwane. Izingoma ngiyazazi. Ngahlala ngey'ngoma kodwa manje ngilokhu ngithi hayibo. Lezi ndaba, what if njalo bayamdayisa? Ngoba kwakuvela ukuthi lezi ndaba ngiy'thole ngobani, labantu njalo ohleli nabo abekho right. What if labantu babefuna ukuthi kubonakale ukuthi unje? Uyayibona leyo nto? Ube nabangani abawu-4. Lona omunye mhlampe esho njalo ukuthi lona unjani. Kungekho into yokuthi bakholwe abanye. Abanye belokhu bethi nimqaphele unje. Bevele bengakholwa. Avele lo ethi yazi ngizokwenza njani? Ngizothatha yonke lento esiyikhulumela ngimtshele. Buka ukuthi uzokwenza njani. Badla indaba. Sebeyazi ukuthi nayi into ekuhlulayo i-weakness yakho. Ngoba phela omunye nomunye manihambisana uyabheka ukuthi wena uhlulwa yini. Hayi-ke zasikhahlela indaba bafethu, hayi kabi. Zasikhahlela. Sabona phela ukuthi awuyinto zini lezi ngezini. Manje ngiyabona ukuthi lento igxishile ngale kubalandeli balokhu befuna ukusikhumbuza thina siyifuni. Thina sijabule. Thina sibingelela u-2025 manje. Ngo-2025 ke sesiyobe sesingena ney'nkinga zakhona, sesamukela iy'nkinga. Laba-ke bathi asihlale sifane nabo. Asihlale sifane nabo. Hayi guys, ngiyabazwela kodwa kancane. Hawu phela nawe abantu owakwadlala nabo isikhathi eside. Owakwadlala nabo isikhathi eside awubajikeli kakhulu. Ngoba hhayi ukuthi ngibajikele. Kodwa eyami nabo sengithe nje iyohlangana ku-music. Ey'ndabeni zenu cho. Hawu. Ngifisa ukwazi umzali ukuthi unjani ngoba phela umzali ukulela side. Ukulela side ukuthi uthini Nkosi yami. Naye uzomangala ukuthi hey usukhuluma kanje ngoMaskandi lapho ngangiyicisha iredio yakhe eyovele sibangela umsindo ahambe ashiye udlala uMaskandi ngihambe ngiyoyicisha imlo. Hawu sengikhumbuza indaba kaMgqumeni. Asishiye ayingeni la indaba kaMgqumeni, ayingeni la enjabulweni yethu. Guys, nidlale ingoma, ninyuse volume, nibalinde benqikuzisa amakhanda. Mabenqikuzisa amakhanda sebeyivumile ingoma.
Mayeshaya phansi kancane ngonyawo, lunyakaza unyawo, useyivumile ingoma. Uyithulele-ke du, uhleke. Bye.